Anginibingelele futhi babukele emakhaya umfundisi uVuswa kaGama osephinde wabuya futhi nomsebenzi omusha walonyaka iReverend Vusgama and the Zion Messengers. Isihloko salomsebenzi wethu ke walonyaka sithi uthwele imithwalo. Sisho bani na ukuthi uthwele imithwalo? Sisho uSathane uthwele imithwalo ufuna abakholwayo. Kuyingoma ke endala yala eZayoni siyayazi thina amaZayoni ingoma esasithi uSathane uthwele imithwalo ufuna abakholwayo. Sitheke manje akwesithi kuyinonga sifaka insimbi. Lana ke siqaphelisa nje ukuthi amakholwa wahamba endleleni eqaphile futhi eqonda futhi azi ukuthi uSathane yena is there and really ukhona uSathane ngoba uyabaxabanisa abazalwane abhidliza imizi yakhiwe kuningi nje okubi uSathane akwenzayo. Then ke lo msebenzi ke siwenzile ngokusizwa inkosi and lo msebenzi lona unama tracks ayi-14 unama tracks ayi-14 nje kunama tracks engiwathanda kakhulu la athi mawungangedlula iJesu ingoma ezaziculwa wogogo ezisaculwa namhlanje ingoma ezithi siyacela kweJesu ingoma ezithi thwala isiphambano sakho uyosilahle kufeni ingoma ezithi I want to be there embusweni wezulu I want to be there sure I want to be there ziningi bazalwane nizobusiseka kakhulu uma nilalela lo msebenzi lo msebenzi ke ngiwenze uma ngithi ngokusizwa inkosi ngempela ngisho ngokusizwa inkosi sizokhumbula ukuthi ngomhla ka25 kuFebruary sesaba nje neshwa lokuthi sihlangabezane nengozi yemoto lapho kwalimala khona umntanami uSifiso waze waswela umlenze kumfana okunamanje sisakhuleka sisanxusa kuNkulunkulu ukuthi asisize ukuthi akwazi naye ukuhamba njengabo bonke abanye abantu abuyele esimweni sakhe besizama ke ukuthi siphuthumise leyo process ukwenzela ukuthi uyashaya unyaka ozayo akwazi nokubuyela esikoleni kodwa ke ngokusizwa inkosi sinethemba ukuthi uNkulunkulu uzoba nathi. Ngisekutheni ke uma ngithi ngisiziwe inkosi la kulo msebenzi ngisiziwe inkosi because yazi uma izinto ziziningi zikuphazamisa ingqondo zikudide emqondweni kuqhamuka lokhu uthi uvala ngapha kubhidlike ngapha uthi wakha ngapha kudilike ngapha so ke kuyavama lonto ukuthi uphazamisa umoya but ke uNkulunkulu engakimi ngoba izwi lakhe ngiyalizwa mina futhi ngiyalazi uma lizothi uma yena engakithi akekho ongamelana nathi ngisekutheni uNkulunkulu bengakimi then uSathane waphela amandla ngoba ukube mhlambe ke ngiye ngakumukela ukuthi uSathane ungakimi khona manje ungihlasele aphela amandla ngabe lo msebenzi angikhonanga ukwenza kodwa ngiwenzile lo msebenzi ngokusizwa inkosi and ke sizoqhubeka bangcwele nje wangake ngasho noma siqala ukwenza lama DVD ngathi mina uma nje ngisaphila namanje futhi ngiyasho uma nje ngisaphila sizoqhubeka siwenze lama DVD until kuze kuphele wona kamandla ke noma umuntu azangene ngaphansi komhlabathi ke asithele. Ngisekutheni ke bangcwele zonke lezi zinto uma zehla zehle ngifuna futhi ukukhuthaza wena mbukeli lapha ekhaya wena mlaleli lapha ekhaya ukuthi uma zehla lezi zinto yazilike lathi izwi lenkosi akukho sikhali esilungiselelwe wena esizophumelela and ke uma singekho isikhali esilungiselelwe wena esizophumelela la selithi iBhayibheli ke lokhu kuyifa lezinceke zikaNkuluNkulu. Ngisekutheni mzalwane qina mana ithemba mana isibindi uma impi kaSathane ikuhlasela thana wena Jehova unami and uJehova omuhle simkhonzayo akasiyekeleli uJehova omuhle simkhonzayo akasishiyi uhlala njalo enathi. Ngisekutheni ke uma sethemba yena ngoba naku la kufike konakale khona mhlambe ngazathi siyakhuleka asamukeliswa kahle lithi iBhayibheli ke asicelanga kahle noma asicela egameni lakhe kube sangazathi sithi uyaphuza ukuzwa no akusinjalo ukuthi nje ngale nkathi zehla izinkinga noma zehla izilingo ziyasehlela maqede zisiqeda amandla bese zilahla ithemba ukulahleka kwethemba nokulahleka kwenkonzo yokubekezela ilapho kufike ke kumosheke khona kodwa uma singabekezela sihlale ethembeni uNkulunkulu uzoba nathi uNkulunkulu uzoba nawe. Ngisekutheni ke mhlobo wami ekhaya wemukele lo msebenzi kamfundisi uVusgama ehambisana neZion Messengers engikwenzileke okunye la kulo msebenzi nginabozalo lwami abodadewethu
enizobakhumbula emsebenzini wokuqala esawuqala wawuthi qina mongameli weZanu Messengers. After that banyamalala ngokuthi ke nabo sebeneyinhlelo phela empilweni. Yazi umuntu empilweni uba neyinhlelo aganwe yonke lonto leyo. So ke nabo ke baganile manje basemzini yabo namanje ukuthi babuye ngiye ngaguqa ngedolo ngaphaphatha kubayeni baba ngathi ngibolekeni bakhwenyane phela nalobola ngiyazi ngibolekeni bangiboleka ke ngisekutheni ke sinabo namhlanje yibaba uNandisile lo msebenzi sinabo Simangele lapha na umuntu akamgabhe phansi eSwazini intokazi ehlabelela izibheke umama wasekhaya naye ukhona umfokantulu ukhona ubaba uNkosi eStandard yibo bonke abawakhile lo msebenzi ukuthi ube impumelelo umfowethu uNkosana wakangwenya bonke bakhona ukuthi lo msebenzi ube impumelelo but ke nonetheless ngibonga nje support ekhaya endlini kumama wabantwana owenzile ukuthi naye yazi phela siya ownwa njengoba siphila nje uma ufuna ukuphuma ngegate ufuna ukuthi inkosikazi ngisathi shelele ngisaphuma inkosikazi ngisaye studio inkosikazi na umsebenzi and ke ngalenkathi ethi hamba iyibusiso lezo lo msebenzi owenza phambili uzowenza kahle uzofika wenzeke kahle ngisekutheni ke wamukeleni lo msebenzi ngegama lika Jesu uNkulunkulu anibusise kuthi zonke ifiso zenu eniyifisayo uNkulunkulu aniphumelelise kuzo ngoba kuningi siyakufisa uyazi impilo yalanga neno inezinto eziningi inama demands amaningi so lawo ma demands lawo angeke sikhona ukuhlangabezana nawo uma singamethembi yena angeke futhi sikhona ukuhlangabezana nawo uma yena engasiphi so ke asikhulekeni kuye yena uzosipha ngoba yena he's the provider uNkulunkulu wezikhathi zonke uyashesha ukuzwa aphendule khona manje and then akuphe njengoba wena ucelile uNkulunkulu akanibusise ngegama lika Jesu amen.